Jesus. Glory to Jesus. Oh. Hallelujah. Ngibingelele abaholi bami bazalwane bonke, ngibingelele nabangcwele bonke egameni Amen. Amen. ngifuna ukushesha bazalwane, kodwa ngifuna ukuqala la khona la ngifuna ukuqala khona. Ngifuna ukuthi-ke nihlalele lapha kancane nje umhlobo, I'm sure ukuthi usisiphukana Uphi umhlobo onjengoJesu ayakakho bazalwane, ingoma le iye yavuka kimi bazalwane, bengihlala iye yavuka kimi uma kuthathwa ingane kababusha babo. Bavuka le ngoma kimi ukuthi bazalwane uNkulunkulu angeke asishiye.
Amen. Hallelujah. Akekho bazalwane umuntu obengashiya izulu eze la emhlabeni endaweni enje ebolile enje. Kodwa ngenxa yokuthi bazalwane uyasithanda weza emhlabeni ezokhulula thina. Amen. Njengoba sithi sikhululekile bazalwane kuJesu, sikhululekile ngempela. Amen. Angeke asishiye bazalwane. Amen. Ngabheka uthando bazalwane uNkulunkulu asithanda ngalo. Hallelujah. Ukuthi akekho bazalwane emhlabeni ngisho lo siphila kuwo nalo ngingawazi bazalwane. Akekho bazalwane umuntu ofana noJesu. Amen. Umuntu onothando bazalwane ofana noNkulunkulu. Amen. Ungamthola umhlobo nje. Amen. Bazalwane yena lo walamulela uDaniel bazalwane basemabhubezini amen bazalwane walwele uShadrake bazalwane basemlilweni. Ungamthola aphi umhlobo onje? Amen. Amen. Uhle bazalwane ukuthi azange sinike isonto thina, azange sinike amatshe, sanike uJesu. Amen. Ukuthi hambani naye bazalwane nimphathe kahle nani uyoniphatha kahle. Hallelujah. Uyonilamulela uyonilwela. Niyombona ngamehlo bazalwane. IBhayibheli lithi abantwana bakaIsrayeli ubebahola ngomlilo ebusuku, emini ubebahola ngefu. Manje kufanele ukuthi nimbone bazalwane. Manithembeka kuye kufanele ukuthi nimbone uJesu malanga wonke. Bazalwane akekho umhlobo onje. Noma ngaya kuphi ngeke umthole umhlobo onjengoJesu. Namathela kuJesu bazalwane, inhliziyo yakho yonke ibe kuJesu. Hallelujah. Into engizwisa ibuhlungu bazalwane ngibona ngikhala ukuthi bazalwane sinezinto esibeke phambili bazalwane, kodwa uJesu uyalandela. Makufanele ukuthi sithathe uJesu simbeke phambili, into zethu silandele, kodwa sinezinto zethu ezibeke phambili, uJesu uyalandela. Amen bazalwane. Amen. Akekho bazalwane umhlobo onjengoJesu. Sithathele uJesu bazalwane uhambe naye. Amen. Uzobona ukuthi angeke akushiye. Amen. Ngeke akushiye. Mawuyithembele yena angeke akushiye. Amen. Bazalwane elinye izwi lithi umuntu mangabe ekuthathela ingubo mnike nenye. Usho ukuthi abantu laba bafike lapha bazokhothoza. Amen bazalwane. Bathathe ingane. Kodwa engikuthandayo ukuthi ubaba uShabalala ubanike nemali. Amen bazalwane. Uyenza izwi. Izwi bazalwane afanele ukuthi siliyenze noma ngaba buhlungu kanjani. Amen. Kodwa kufanele ukuthi liyenze njani lifezeke. Amen. Ingakho kuthiwa no umuntu maye ushaya ngapha umnike nangapha. Ukuthi ungamaleli. Kubuhlungu kunjalo bazalwane kodwa ungamaleli. Yeah. Amen. Akekho bazalwane umhlobo onje. Amen. NjengoJesu. Amen. Akekho bazalwane. Umuntu onothando bazalwane njengoJesu akekho. Hallelujah. Ethi uNkulunkulu bazalwane wehla weza emhlabeni bazalwane ezokhulula thina.
ngoba yesithanda bazalwane. Manje angeke uyabona yikho lokho lithi ngeke akushiye ngempela. Amen. Kodwa into efanele ukuthi siqaphele, fanele ukuthi siqaphele yini? Siqaphele into yesihlukanisa noNkulunkulu. Sisuse. Amen. Kithi. Amen bazalwane. uNkulunkulu azowazi ukuthi asondele. Fanele ukuthi siqaphele lokho bazalwane. Kwakunqobo usekhona? Amen. Hayi mina ngithi awusekho. Amen bazalwane. Amen. Ngoba angisaboni nalapha phambili ukuthi uzofakaza. Bathini labantu laba? Ngoba labantu laba uwe umsunguli waleli bandla. Kodwa manje usothule nje uthethu. Awusakhulumi lutho. Amen. Amen. Usoqhelelene nalomhlobo. Hey. Sam. Uma uqhelelene naye ungeke ufakaze ngaye. Amen. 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 Uhlambuluko. Angabe ikhona into yokuvimba. Bazalwane, ake siyele kuGenesis masinyane ngoba isikhathi singishile kodwa indaba zami ziningi. Namhlanje nizomxolela uthi uyena asozodluka. Asodluka. Ngoba ngicishe isikhathi ngoba niyazi ukuthi hayi lona uzothi qaba. Namhlanje ngizokhuluma intshumayelo yami iyawuze iphele. Amen. Ayikho lento le nizohlambuluka mangicedile. Amen. Nisho ukuthi ngilimazi. Nami ngizabe ngisho ngithi ningilimazile ngoba nithathe isikhathi sami. Amen bazalwane. Amen. Izwi bazalwane afanele ukuthi ninike nje i-hour. Amen. I-hour. Uyabona umuntu mayesedlule ku-hour, hayi inkonzo ayibhalwa ngizomnika ikhaya. Baba ungomo mayeshumayela bazalwana uyathathwa uyabona abe sezulwini. Angabe kubantu abe kumoya. Amen bazalwana. Amen. Kanti manje abantu bayakude. Yena manje uyinjoya usesizulwini. Kanti abanye sazophuma lana siyahamba bazalwana manje. Sibheka nesikhathi sibheka nama transport siyenze yonke lento le. Genesis 26. Umfundele isihloko. And then sizoshaya isihloko bese siya ku-12 and then siyogcina siye ku-22, 23, 24, 25 kanjalo bese siyavala. Baba egameni likaJesu siyakhuleka kuwe ntambama namhlanje singashona phi baba sinabaleka kuwe ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Nkulunkulu baba sizodla esitheleni sakho izwi namazwi akho okuphila sisuthise ngezwi lakho kusisa baba ukufunda kwezwi lakho. Izwi lakho liyisibani, izwi lakho lokuphila, izwi lakho linamandla. Siyabonga baba ngegama likaJesu. Amen. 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 Ihloko sithi sifunda Genesis chapter 26 oqala ku verse 12. Ihloko sithi amandla kaIsaka nokuphikisana kwemithombo. Amen bazalwane. Amen. Hayi ningifunele induku bafundisi ngifuna induku nje. Uyabona noma ngaba ngaka. Amen. Ningifunele leyo nduku le. Amen. Uzokwazi ukuthi noma ngihlabele lana ngishaye phansi. Ningangibuzi ukuthi eyani. Amen. Amen. Mangabe ngiyisiyona akunandaba bazalwana kodwa iyafuneka yona. Yeah. Amen. Lithini izwi? Ihloko sithi amandla kaIsaka nokuphikisana kwemithombo. Amandla kaIsaka bazalwana nokwenza njani? Nokuphikisana ngemithombo. Nokuphikisana nemithombo. Bazalwana namhlanje ngizoshumayela ngenye intshumayelo ke namhlanje. Jesus. Amen bazalwana. Amen. Amen bazalwana. Amen.
lithi iBhayibheli amandla kaIsaka nokuphikisana ngemithombo. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amandla lana okwenzani? Yabona ke. Kodwa le incane kakhulu ufuna engaziza kanje. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen. Amandla kaIsaka nani nokuphikisana ngemithombo. Amen bazalwane. Imithombo leyakhuluma ngayo imithombo yenjani? Amen bazalwane. Lamandla lawa ke. Amen bazalwane. Ube yenzani ubeyemba imithombo? Amen bazalwane. Umthombo uyenza njani mawuyembile? Uphumani uphuma amanzi. Amanzi ayenza njani mawuyembile? Ukhona ukuthi uyanisela ngawo, uyaphusa, uyageza ngawo nenkomo zakho namakamela wakho. Yonke into impilo ayikho ngaphandle kwani ngumthombo. Manje nina ninikiwe amandla bazalwane ukuthi niyenze njani? Niyembe imithombo, aniyembe imithombo. Nibheke imana ukuthi yehle ezulwini. Khona manje uyazi abazalwana bayenze njani? Bagoqe izandla kanje. Bagoqe izandla. Kodwa isiliva negolide elikaNkulunkulu. uNkulunkulu utheni? Uthe fanele ukuthi niyenze amabhizinisi. Nina niyenze njani? Nibheke ukuthi uNkulunkulu yehle yezulwini azokutshela endlebeni ukuthi yenza into ethile uzokwazi ukuthi no uthola imali. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ngaleso sikhathi bazalwane bekuyenzwa imithombo. Amen bazalwane. Uzokwazi ukuphila. Kuze ukuthi nemfuyo yakho yonke into iphile. Kodwa manje into efunekayo yini? Imali. Naswela imali. Kodwa ninezandla ninemicabango. Manifanele ukuthi niyembe imithombo aniyembi. Wonke umuntu khona manje ufuna ukuyenza ibhizinisi yemudoko. Cha. Wonke umuntu khona manje njengoba kuye kwathi hayi uNkulunkulu uye wathi fanele ukuthi kuyenze bonke bafuna ukuyenza umdoko. uNkulunkulu bazalwana akazange akhulume ngebhizinisi, ukhulume ngamabhizinisi. Amen. Amen bazalwana. Fanele ukuthi nehlale nicabange ukuthi inkinga ukuthi yabona inkinga baba umfundisi. I-mindset yabantu. I-mindset yabantu ukuthi bazi ukuthi manje ufuna imali fanele ukuthi ngiyenze iCV. And ngiyenze iCV ngilahlele lapha kanti uNkulunkulu akekho lapha kulama CV. Amen. I-mindset yethu bazalwane sibheke ukuthi siqashwe kanti uNkulunkulu usilinde ukuthi fanele ukuthi siqashe abantu. Thina sifuna ukuyoqashwa. Manje uNkulunkulu uzokuvulela njani isango bazalwane ukuthi uyoqashwa? Amen bazalwane. Abantwana bakhe aba-1000 ofanele ukuthi ubaqashe balindile wena usasebenza. Futhi ngathi ngiyambona umuntu mayesebenza uthi hey iminyaka yami mangaba ngaka hawo mangiphuma lana ngizophuma ne-Provident Fund ngizophuma nane-UIF nani kanti uNkulunkulu akekho lapha ukulinde ukuthi ufanele ukuthi wena uyenze njani uqasha abantu. Wena usafuna uqashwa. Bazalwana phumani kule mindset leyo. Phumani njeni kume njeni ejuju. Ake nikhuleke niye kuNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu njengoba uthi fanele ukuthi sivule amabhizinisi yini engayenza qala yemba umthombo ngoba mawungawuyembanga ungeke uphume amanzi. Fanele ukuthi uyembe umthombo.
uphuma amanzi kancane uyembe uze uphume amanzi amaningi ngoba inhloso yakho ukuthi uyembe umthombo ngoba ufunani ufuna amanzi. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Manje uyisaka bazalwana eseyembe umthombo. Amen bazalwane. Abantu bebabona ukuthi hey lo mthombo uyakhiqiza manje belwa naye bafuna ukuthatha. Fanele ukuthi abantu banelwise bazalwana ukuthi hey lona wayena yenza ibhizinisi yakhe ikhiqiza kangaka. Fanele ukuthi balwe nawe ngale nto leyo. Amen bazalwane. Hayi ukuthi niyobangisa abantu khona manje nilindile nifuna ukuqashwa ngama-satanist. Nisafuna ukuyosebenzela ama-satanist. uNkulunkulu yena yebethi unilindile ukuthi niyenze amabhizinisi. Kodwa nina EQ niyenze EQ lapha nisafuna ukuthi nekashe. Mangaqashwa lapha ubuya usolimela ukuthi hey ingabe uJesu wami uJesu akekho bazalwana kule nto le ningamfaki uJesu hayi lo wami lo engimkhonzayo mina ningamfaki lapha kule nto le yeyenu le nto leyo niyasenzela mina uthi angimfuni umuntu ozohlambuluka lana ethi ezakini ningezi kimi nithi mina ngitholanga umsebenzi ngempela kwaqashwa abanye abantu mina ngangaqashwa manje angazi ukuthi ngiyenzeni kuNkulunkulu ngizoxosha ungezi kimi yalapha kubafundisi bawududuza mina ngake ngokududisa ngokulimaza kakhulu. Amen. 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 Ngoba uNkulunkulu ulindile bazalwana ukuthi ake nicabangeni, ake nikhipheni imindset le yokufuna umsebenzi. Fakani imindset bazalwane yokucabanga ukuthi yini engayenza engangenzela imali. Ngoba khona manje umthombo lo oyembiwayo bazalwane usiza bonke abantu. Umthombo lo onkhuluma ngawo ufanele ukuthi usize la endlini kaNkulunkulu. Manje komile amanzi awekho abazalwane bagoqe izandla babheke imana abayenzi lutho ngezandla zabo. Hey isimanga lento lebazalwane uNkulunkulu ulinde nina ukuthi niqale nani nilinde uNkulunkulu. Bazalwane iBhayibheli sifunda kanjani? Angithi iBhayibheli bazalwane lethi wandisa into oyenzayo ngani ngesandla zakho. Manje sifunda kanjani? Manje nithi uNkulunkulu akaguquke aphenduke kini. Nimile nje anitshala aniyenze lutho. Kodwa iBhayibheli belithi tshala uzovuna. Kodwa manje nithi uNkulunkulu ayehlisa imana. Ambani bazalwane iyelene esokweni ngokuthula. Yani ligijima futhi. Lethi uNkulunkulu aphenduke. Fanele ukuthi kuphenduke nina nisikhalele kuNkulunkulu. uNkulunkulu unifuna yensimini ukuthi nilime nina nifuna imana. Abantwana bakaIsrayeli wabanika imana bazalwane ngoba isikhathi sokulima sasingekho. Kodwa baqala ukulima mabefika kuphi ezweni abathembise lona iKhenani. Baqala ukulima bavuna. Amen bazalwane. Amen. Manje nina nifunani imana. Amen. Abanye bathi hayi umama ungameli uye wathi hayi uNkulunkulu uthi uzoyehlisa igolide. Hey bafundisi nana ake niplane kabusha. Ake niplane kabusha. uNkulunkulu ubusisa into oyenzayo hayi ukuthula nje. Nithule nje nithi tu. Nithi uNkulunkulu uyobusisa le nto leyo. uNkulunkulu akekho lapha uwe wedwa.
Kodwa uNkulunkulu once umuva naye uyamuva. Mawumuva i1 step uNkulunkulu umuva 2. Amen. Kodwa mawuhlele ugoqe izandla. Amen. Manje lamba uzofe. Amen. Funda uthe u1 uthini? Verse 12 kufundeka kanje. U-Isaka watshala kulelo zwe wathola ngawo lowo mnyaka okuphindwe kayikhulu ngokuba uJehova wambusisa. U-Isaka bazalwana watshala ngalowo mnyaka. Amen bazalwana. Wavuna kakhulu. Amen bazalwana. uNkulunkulu ubemlinde lapha ensimini. uNkulunkulu ukulinde ensimini wena umlinde ekhaya usathandaza. Uthandaza nangelimi lapha manje lokukushiya. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzozwa kangcono uma ukhuluma ngelimi. Uthandaza uyazophuma impanda njengami. uNkulunkulu wayenza njani? Walima ngalowo mnyaka. Wayenza njani? Wavuna kakhulu. uNkulunkulu yiyo into ubemlinde khona la. Manje nani uNkulunkulu unilinde kuphi? Ensimini kodwa nisathandaza. Nisafaka ama-CV. Hey. Jesus. Amen. uNkulunkulu wenu uyithulele uthe tu. My God. Amen. Anenzelana ama-CV. Manje nisola uNkulunkulu. Nisola thina ukuthi asinitshele amaqiniso. Amen. Tshalani nizovuna. Mana ngatshali bazalwana, akekho umuntu ozothi unendlala la. Ningafuna ukutshala. Akekho. Ake nikhulekeni bazalwana. uNkulunkulu anitshele ukuthi yini enifanele ukuthi niyenze. uNkulunkulu unilindile bazalwana ukuthi niyenze amabhizinisi, ukuthi awabusise amabhizinisi wethu. Ngoba amabhizinisi wenu bazalwana angeke akhelwe ngentelezi. uNkulunkulu ubheke lokho, yikho lokho ethe niyenze amabhizinisi. Ngoba amabhizinisi wenu manje wavula bazalwana nizoguqa nethandaze. uNkulunkulu uthi amabhizinisi wonke agcwele emhlabeni badumisa uSathane. Amen. Manje ulinde nina ukuthi niyenze amabhizinisi angcwele. Amen. Manje nihlele nigoqa izandla nifuna imana. Nizobulawa indlala. Uthi u12 uthini? Wona. Verse 5 ithi u-Isaka watshala kulelo zwe wathola ngawo lowo mnyaka okuphindwe kayikhulu ngokuba uJehova wambusisa. Niyazi ukuthi uIsaka bazalwana obesukile ezweni. La behlala khona. Waya lapha ezweni lamaFilista bazalwana. Ubefika lapha kulelo lizwe. Kodwa wamethemba uNkulunkulu. Mayefika lapha abazalwana akazange abe ne-mindset yokuthi no uyokhankisa kulaba bantu balapha ukuthi ake nimqobelele ukuthi kuyenzwa kanjani. Kodwa wabheka nje wabona indawo wathi no indawo le fanele ukuthi ngilime. Amen bazalwana. Walima khona, wayemba nemithombo bazalwana. Wayemba imithombo yamanzi ukuthi inkomo zakhe yonke into yakhe ithole amanzi. Naye athola amanzi. Amen bazalwana. Akazange aye lapha kulaba bantu ukuthi hey ake niqobelele ukuthi ngiyenza njalo. Kodwa wamethemba uNkulunkulu ukuthi yenzani something. Ningahlali nje. Hallelujah. Manje namhlanje ngiyanitshela nje bazalwana. Futhi nginitshela ngokuqina. Hallelujah. Ngifuna ukuthi noma nifakazalana nisho ukuthi yini niyenzani. Niyenzani. Amen. uNkulunkulu ubheke nina nibheke uNkulunkulu. Nifuna ukuthi uNkulunkulu yehle ezulwini bazalwana azobamba izandla zakho akwenzise. Nifuna ukuthi uNkulunkulu yehle ezulwini bazalwana azongena emqondweni wakho umqondo ukunikile. Do something.
Amen. Fanele ukuthi kube nento oyenzayo. Amen. Nalaba bazalwane ebase bayembile imithombo amen bazalwane akukuhle bafundisi ukuthi ubheke umthombo wowodwa ngoba lo mthombo mawuvaleka amanzi uthola ukuthi awusazi ukuthi uyenza njani solanga lo savulekile vula omunye umthombo solanga lo savulekile bazalwane usasebenza vula omunye umthombo Hallelujah. ngoba mawubheke wona wodwa lo mangabe amanzi avaleka ngoba imithombo bazalwane ebusika uthola ukuthi amanzi awaphumi kodwa ufanele ukuthi mawuvule imithombo mhlawumbe yaze aba u3 or 4 ngeke ukusola uNkulunkulu bazalwane angeke imithombo ewu3 or 4 uswele amanzi omunye wona uzokunikeza amanzi uzokhona ukuphila uzokhona ukuqhubeka manje wena mawuphiwe nje umthombo weyi1 uthi haleluya haleluya umqondo wakho uhlala lapha usothembe wona lo mthombo lo ungawuthembi umthombo vula umunye ubuye uvule umunye amen enye into bazalwane mangabe nifuna ibusiness fanele ukuthi nichinje upstairs amen nichinje ukuthi ingathi imali mayifika bazalwane uthola ukuthi awusabambeki abantu uthola ukuthi maye imali ikhona ababambeki uthola ebubi itroli bazalwana lapha emolo lapha itroli igcwele kangaka aze ayenze amatroli awu2 mangathi uthi uyabheka bazalwana lapha kule troli le ayiqhubayo ezinye izinto akayidingi mawumzalwana mawuya eshop bazalwana uyothenga izinto oyidingayo hayi osifunayo ngoba mawusifuna bazalwana uyothatha yonke le Pick n Pay ezinye uthola ukuthi no soyibekile mawuthi ufika ekhayeni la kamzalwana lento lena wayithenga nini seze yaba nedust wafika nje wayibeka lapha ayisebenzi imali mawune business bazalwane ufanele ukuthi uwazi ukuthi noma ibusiness ingaba yeyakho kodwa wena uyahola hayi ukuthi imali esela ngibhadele abantu and then imali yami yonke sengiyoyidla uyahola nawe ufanele ukuthi ube nomholo ubeke umholo ukuthi mina ngizohola imali engaka imali yebusiness ingaka njalo nje mawuyothatha lapha uyothatha imali yani yebusiness le yakho ngoba uholile uzobhadala okweshumi amen uthenga igruza uyenza yonke into amen amen bazalwane amen amen bazalwane amen bonda verse 13 ithi lowo muntu waba mkhulu kwakuyilokhu eqhubeka ukukhula njalo waze waba mkhulu kakhulu amen bazalwane uNkulunkulu unilinde kuphi bazalwane ukuthi anikhulise kunezinto zenu amen bazalwane kodwa manje nina nikuphi nifuna ukuya le ku UIF yeah ukuthi hayi mhlawumbe phuma emsebenzini hayi ngizoya lapha ngiyothola imali ye-UIF amen bazalwane amen kanti uNkulunkulu angeke akhulise bazalwane nge-UIF ngisho nangesalary yakho oyiholayo lapha emsebenzini uNkulunkulu angeke athi umkhulu amen bazalwane kodwa le ndoda lena bazalwane ukuthi uyiwayikhulisa yaba nkulu amen bazalwane uNkulunkulu ufuna ukunikhulisa bazalwane ufuna ukunibuyisela lapha abethi ninafanele ukuthi nibuse nibe amakhosi nilawule lomhlaba amen bazalwane manje nina nifuna kuya kuphi lapha nifuna ukuyoqashwa manifanele ukuthi niqashwe uNkulunkulu ufuna ukunikhulisa ukuthi nibe bakhulu kubonwe ukuthi hey abantu abakhonza uNkulunkulu ngoba abantu bazalwane
fanele ukuthi babone ukuthi labantu laba abakhonza uNkulunkulu ngempela uNkulunkulu ungakuwo. Wayibona into zabo zenzeke. Usathane uyalwa bazalwane. Futhi angeke aye kukulwa. Futhi angeke asuswe la emhlabeni ngoba usathane bazalwane unamaqhinga akanawo amandla. Wena ubekwe la emhlabeni uNkulunkulu ekuthembile ukuthi uyonqoba. Manje fanele ukuthi inqobe usathane bazalwane. uNkulunkulu ayibonakalise kini nabantu basezweni abantu abangakholwa fanele ukuthi babone ukuthi hey labantu laba uNkulunkulu unabo. Amen. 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 Fonda, siya lapha ku-22. Verse 14 ithi wayenemfuyo yezimvu nemfuyo yezinkomo nezinceku eziningi amaFilisti ayenomhawu ngaye. Amen bazalwane. Kufanele ukuthi uNkulunkulu akubusise ukuthi izitha zakho zibe nomona kakhulu. Angazi ukuthi noma ukhala khona manje uthi bayakuthakatha ukuthi manje mawusofuyile mawusonezinto zonke imfene yogijima emini. Amen. Hallelujah. Kula uNkulunkulu manje mayikhulisa bazalwane uzobulwela kakhulu. Amen. Singamsaba usathane. Amen. Abathakathi bazoza kuwe bazosho kuwe ukuthi hey sithi siyazama ebusuku masithi siyafika sithola uvule amehlo usigadile kwana kanti ulala nini. Amen. Bathi njalo nje masithi siyafika sithola ume gate usigadile kanti wena ulala nini hey uyathakatha umuntu wabantu. Amen. Ubatshele ukuthi hayi ngiyathakatha ngoJesu ungali. Uthi hayi ngoJesu khona hayi ngiyathakatha. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Lithi izwi bazalwane afuya kakhulu. Amen bazalwane. Abantu abathembe uNkulunkulu bazalwane kunjalo. Namanje ayikho into yalayo bazalwane. Mawusohlambulukile wamkela uJesu wahlambuluka wayenza yonke into amen bazalwane. Sokufanele ukuthi uNkulunkulu manje ayibonakalise. Kodwa angeke ayibonakalise bazalwane uyivila. Amen. Fanele ukuthi nicabange bazalwane. Fanele ukuthi nicabange bazalwane, nicabange niyenze izinto zenzeke bazalwane ngoJesu. Amen. Asiye ku-22. Siya ku-verse 22 ithi wasuka lapho wemba omunye umthombo abaphikisananga ngawo wabiza igama lawo ngokuthi yiRehobhothi wathi ngokuba uJehova usenzele indawo siyakwanda ezweni. Amen bazalwane. Amen. Wasuka lapha wayenza njani? Wemba omunye umthombo. Wena mawuyembe oyi-1 nje aso kuyanele. Glory to Jesus. So kuyanele. Bazalwane, uNkulunkulu usilinde phambili wena usabheke wona lo mthombo lo oqale ngawo. uNkulunkulu kulindele phambili wena usabheke lo. uNkulunkulu kulinde ukuthi ufanele ukuthi manje usuke kulento leyo ukuthengisa amazambane notamatisi ukulinde ePick n Pay wena usabheke wona le. Yona lento le. Uthi hayi ngempela ngibonga uNkulunkulu ngempela ngiyathengelwa uNkulunkulu uyahleka uthi hey awubheke. Amen. Uyabona bazalwane angimthuki kodwa ngiyabekisa nje ningathi ngiyamthuka. Uyabona yini nje abazalwane mayilambile mawungayijikijela ithambo ulijikijele lapha hey mayililanda lapha abazalwana iyayigijima ithi linenyama mayifika lapha ifike ikhothe ibona ukuthi akho lutho bese iyavuya.
Amen bazalwane. Manje nathi sinjalo bazalwane. Into encane esinikwa uNkulunkulu bazalwane silebala yiyo. Kanti ngabe uyavuleka umqondo ukuthi all right uNkulunkulu ungiphile lokho. Ngiyabonga. Uma uyuvula umqondo wakho ukuthi ngifanele ukuthi ngivule ngiyenze into engcono. Uyenze okunye. Ngoba manje nje bazalwane nina nonke manje nje fanele ukuthi niqashane. Nifanele ukuthi niqashane ngoba nina noma maniqashana bazalwane niyobhadalana kahle level. Amen. Unanokuthi uqashe umuntu ongakholwa athathe imali yakho ayohlabela amadlozi. Ngoba mawunika umuntu imali yakho abuya ayenza impepha lapha ntambama lapha nesinithi ephaphatha lapha. Usho ukuthi nawe uyahlanganyela. Hey. Manje kufanele ukuthi niqashe abazalwane. Amen. Abantu abezothi mabethandaza athi inkosi mbusise. Ukuthi le business le abazokhulekela le business ukuthi iqhubeke iye phambili. Wena uboso uyaphuma. Uvula yenye. Uboso uyaphuma uvula yenye. Uboso uyaphuma uvula yenye. Uloko ushiya abazalwana ngapha, ushiya abazalwana. Abanye bawuze bawiswe imali ngoba bazuyithatha le mali le. Angeke bayenze bawuze bawe ekholweni. Ngoba manje mayithathile ufanele ukuthi aze kumatekwana azohlambuluka. Mina mayifika kimi ngifake ebhenjini. Manje uyawuze abaleke athi hayi angisayi nokuya enkonzweni. Manje mawungasayi enkonzweni usho ukuthi nomsebenzi uphelile. Ngoba usaba ukuyohlambuluka. Honda. Ihloko sithi isithembiso sika-Abraham siyaphindwa ku-Isaka. Verse 23. Wasuka lapho wakhuphuka waya eBerisheba. uJehova wabonakala kuye ngabona lobo busuku wathi nginguNkulunkulu kayihlo uAbraham ungesabi ngokuba nginawe ngizakubusisa ngiyandise inzalo yakho ngenxa yenceku yami uAbraham. Bazalwane uNkulunkulu usibonakalisa kuIsaka ngoba uIsaka ubemthembile uNkulunkulu. Amen bazalwane. Manje useyayibonakalisa kuye ngoba umbonile ukuthi ukhuthele uyasebenza. Amen bazalwane. Manje useyayibonakalisa kuye uthi ungesabi nginawe. Manje nani bazalwana ningesabi uNkulunkulu unani. Amen. Shiyani uvalo bazalwane amagwala wangeni ezulwini. Yenzani umsebenzi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen bazalwane. Amen. Yenzani umsebenzi. Manihlele ningabazalwane. Ke niyikhulume le ndaba le. Nihlale phansi bazalwane niyikhulume ukuthi hey ubhede nawe endaweni ohlala kuyo ukuthi yini kodwa engayenza. Thina masenze business bazalwana asiyenze competition. Abantu abayenza icompetition yilaba bazalwana abayenza ngemithi. Thina asiyenze icompetition. Thina sefika nje sivule nje sithi uJesu bazalwana ungihambela phambili. Amen bazalwana. Babone nabo ukuthi hayi manje wena mawungathola ukuthi lapha uthengisa khona sokuphelwe ngamanzi. Jesus. Ngathi ubona inyoka. Usaba amanzi echithwe phansi. Amanzi mayechithwe phansi uthi ngegama lika Jesu wanyathele uthi ngegama lika Jesu uthi ngegama lika Jesu. Usaba amanzi uNkulunkulu. Sewungaze maye efakwe lapha egate sewungaze ujambe ubona. Ngizawuthi ngiyeka lana kanjalo. Ukhohliwe ukuthi uNkulunkulu usaba amanzi. Amanzi adalo uwe wena wasaba. Imithi bazalwane idalo uNkulunkulu wethu.
uNkulunkulu mayengakithi bazalwana ubani omelana nathi sinyathela yonke indawo la kungangenwa khona siyangena ngoJesu siyangena singena nasemlulwini lithi iBhayibheli bazalwana noma udabula emanzini bazalwana angeke akhukhule siyadabula ngoJesu manje nani novalo vele bazomthakatha uyabona uma unovalo vele bazomshaya phansi Amen. Amen. ngoJesu bazalwane sinyathela imgulelwa ingasebenzi Fonda sephala 25 ithi wafa khona e-altar wakhuleka egameni likaJehova wamisa lapho itende lakhe izinceku zika-Isaka zemba umthombo khona. Amen bazalwane. Amen. Manje niyezwa ukuthi iBhayibheli yonke iloko ikhuluma ngomthombo. Amen. Yonke le Bhayibheli lenjumayelo le iloko ithi umthombo. Iloko yithi umthombo. Bazalwane ake niyembeni imithombo. Sifuna ukuphuza lapha kule mthombo. Amen. Sidumise uNkulunkulu. Sesidla yithelo bazalwane. Zemithombo yenu. Sidumise uNkulunkulu sithi umkhulu uyasabeka. Amen. Amen bazalwane. Amen. Manje manihlele nje nehlele bazalwane lokho nikhala nikhalela bani. uNkulunkulu unilinde kuphi ensimini nina niyakhala. Bazalwane uyazi ukuthi noma nganibuza la 11 la ngathola izinto ezinkulu kabi enifisa ukuzenza kodwa abanye bazothi hey ngempela hayi ngiyahluleka ngempela ngoba manje ngizovula ngani ngoba lento le ifuna imali. Bazalwane iplan yakho mawusuyenzile iplan yakho mawusuyenzile uyibhala phansi uyenze yonke into ube sowuyibeka phansi mawukhuleka uthi Nkosi nayi into engifuna ukuyenza ngicela ukuthi ube nami. Manje akekho noyedwa la ongasho ukuthi no yena uke wayibhala into wayibeka phansi wayikhulekela kodwa niyakhala bazalwane nithi aninamali aninalutho njani niyakhala. Ngisho nabasebenzayo bazalwane abasebenzayo angisho ukuthi mina ba resign emsebenzini kodwa ngisho ukuthi vula something. Abazalwane naba abanamsebenzi vula something ufika uthi mzalwane asiyenze lento lena sehlanganyele sibone ukuthi nosifika kulo. Amen. Ngoba mawusemsebenzini ufanele ukuthi uvule ibusiness mawubona ukuthi iyaqhubeka uvula yenye mayi ubona ukuthi iyaqhubeka le business le ugcina usowubona ukuthi oh alright mina ngisebenzele imali engaka manje mangisebenzele imali engaka ngcono ukuthi ngeresign ngiyozibambela usoya resign emsebenzini uyazibambela. Ungathi hayi ngizoqala ngiyeke umsebenzi ngithole imali yami eProvident Fund bese ngivula ibusiness ivule usebenza ibusiness. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Intshumayelo namhlanje bazalwane yengishumayelayo yile yokuthi uNkulunkulu ukulinde kuphi emthonjeni. Amen. Wena umlinde kuphi ekhaya baba. Amen. Usathandaza lapha uyenza nama fasting uyenza yonke lento lena kodwa uNkulunkulu ukulinde kuphi emthonjeni. Ngilana emthombo bazalwane. Nekhala ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akayenzi lutho. uNkulunkulu ukhala ngani ukuthi abayenzi lutho labantu. Bafuna ukuthi ngiyenzeni. Vulani umqondo bazalwane. Ake nikhulekeni ukuthi uNkulunkulu anivule umqondo ukuthi nibone ukuthi kufanele ukuthi niyenze njani. Amen. uIsaka ithe mayifika ezweni lamaFilista bazalwane wabheka indawo wabona ukuthi la kufanele ukuthi ngilime. Walima iBhayibheli lithini wavuna kakhulu. Amen. Manje nina senithole uJesu nithethelele izono kodwa nigoqe izandla aniyenzi lutho. Amen. Nifuna imana imana bazalwane khohlwana.
ngeke niyithole. Yagcina ngabantwana baka-Israyeli. Abantwana baka-Israyeli uNkulunkulu uthe mabefika le eKhenani bafika babona indawo bazalwana bakhe imizi balima bayenza yonke into bavuna kakhulu uNkulunkulu wababusisa ngoba bengeke abathathe eGibhite bazalwana abayise eKhenani angabaniki lutho. Mabefika lapha bazalwana bafike balima amasimo balima bayenzani bazalwana yonke into bazalwane ibengakubo ngoba uNkulunkulu benabo. Manje nani uNkulunkulu ungakini kodwa niyakhala. Nifuna uNkulunkulu ohamba ngenyawo. Animfuni lo ohlele ezulwini. Bazalwane ivangeli yilelo kodwa aselishumayeli ivangeli bazalwane. Kodwa ngoba nilele fanele ukuthi sinivuze inkomo. Asishumayeli ivangeli bazalwane leprosperity. Sishumayela ivangeli lokuthi thatha uJesu. Amen. Manje uNkulunkulu usekhulumile ukuthi nonevula amabhizinisi manje nilele. Ingakho ngishumayela kanje. Vukani bazalwane. Amen. Yenzani something nibone uNkulunkulu ukuthi no angeke abe nani. Amen. Amabhizinisi uNkulunkulu athe uyawafuna bazalwane. Ufuna nina niwavule. Amen. Abe nani niphumelele kuyo yonke into eniyenzayo. Niqwanike abanye bafundile niqwanike niyenze yonke into. Mawuqala kuyenza into obokufanikile wabona ukuthi no lento le izokwenza noma yini bazalwane engakwenzela imali. Amen. Ngaphandle ngokuvula ibottle store nemithi nekhemisi asisebenzisi leyo bazalwane ngoba bagcina usogula lapha uthi hayi mina ngiyagula manje asifuni indaba yekhemisi kodwa amaningi bazalwane amabhizinisi eningaba. Amen. uNkulunkulu bazalwane akanisize ngempela akanivule amehlo ukusuka namhlanje amehlo wenu avuleke bazalwane nibone umthombo. Hallelujah. Noma usowubonile wona lo oyi1 bazalwane. Udlela qala khona lapha and then udlulele ku2 udlulele ku3. Sifuna abantu abazomalana bafakaze athi mina nginamabhizinisi awu5. Asho nokuthi no sengiqashe abazalwana abangaka uyeke ukulanda la ifamily. Ngoba once efamilini yakho mangafaka umuntu efamilini yakho senolo right manje. Uye lo efamily uye wazamphathisa imithi ukuthi eze ezothakathaka. Thatha abazalwana abafakela. Mawuyolanda ifamily lapha owazi ukuthi hayi lapha kuba somlilo. Mayifika lapha ifika nemithi uyofika ngoba laba angathi basebajwayele bazalwane bethandaza. Ekuseni baba somlilo baba sisikhoko mayithi uyafika ngemithi iyasha ayisebenzi. Amen. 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 Ambani ke bazalwane niwenze imithombo. Amen. Siyabonga.